Let's gaze indaba zo1KZNTV oyifundela usamukeliso kaNqulunga angikubingeleleke mbukeli. Nazi ke ehamba phambili namhlanje. Sizodlana imlala kwelokuchibiyela inqwaba yezicelo kolomabonakude kanti ke iyaqonga ingcindezi kosolwa kwawenkohlakalo. Wonke ke amehlo asethe njo okhethweni lokuchibiyela lilindeleke kuba lube ku12 ngolesithathu kulo leli sonto ngaphansi kwamasipala uMhlathuze enyakatho nelikaMthaniya. Amaqembu ahlukene aphume ngothi lawo ke ngempela sonto kuyonqanqa amavoti kule wadi. Lolu khetho kulindele ukuthi ke luze neziguquko ezinkulu kulo masipala njengoba ke imphumela yalo izocacisa ngobuholi bawo. Bebenga ngoZulu ephekelele kwanodwengo abantu abebehambele ku12 eMadlankala ukuzolekelela amaqembu ehlukene ukunxenxa amavoti njengoba siya okhethweni lokuchibiyela. Iqembu leANC libambele umkhankaso lilekelelwa ngosihlalo walenhlangano kwaZulu Natal uSiboniso Duma kanye nezinye izikhulu zaleli qembu. uDuma kanye nalowo omele iqembu ku12 bathembise ukuletha izinguquko emphakathini njengoba iqembu selinobuholo obusha kulesifundazwe. Amaphutha uma kusetshenzwa ayenzeke. iANC iyazibuyisela kubantu. iANC ithemba lokuthi amanzi abahluphayo infrastructure nengqalasizinda ekhona la izokwazi ukuthi yenze izathu ezenza ukuthi sisebenze kahle sisebenza nemphakathi mesigunyazile ukuthi asihole. Sibonile ke ukuthi uma singenzi kahle abantu bayasikhipha kwipower sicabanga ukuthi bazothi mesinikezwe ipower njengamanje noma amandla sikwazi ukwenza izithembiso zethu. Sibhalile kumanifesto ukuthi sifisa ukuthi intuthuko yomphakathi baziholele bona abantu. Sifuna intuthuko yomphakathi address indaba ye-unemployment, inequality, i-address i-issue yamathuba emsebenzi sifuna ukuthi siyenze. Sifisa ukubuyisa into yama-factory indawo yala Richards Bay IDZ iyona ezosilekelela ukuthi sakhe amathuba amaningi. Kodwa siyafisa abantu uma besinikeza ithuba sisebenze kahle ukuthi ingqalasisinde suke sesiyakhile bangayishisi kodwa bayiprotect. Uma kwakhiwe ikole kufanele bazigada abantu ezaba ikole namakliniki kanjalo namacrash. Kuningi sengikwenzile futhi kuningi engisazokwenza. Kuyimanje nje ngingakangeni njengekhansela ngifaka izindlu ezu22 ngibambisene neDepartment yaka-Human Settlement. Sasa ngizofaka amabhoholo awu3 ngisebenzisana nenye inkampani ye-private sector ukulungisa le nkinga ekhona yamanzi. Bekunenkinga kagesi kukhona abantu asebehlale inyanga namasonto bengenawo. Kusasa itransformer iyangena. Ngifakile ngisebenzisana nomnyango ihhovisi likaPremier ebibiza imali engango-350,000 Eskom ukuthi ngeke kwazi ukuthi uyibuyisele ngoba abantu beberobhe ugesi. Iqembu leNkatha Freedom Party IFP liqhubekile nomkhankaso esiyanqoba okuhloswe ngawo ukunxenxa amavoti. Kanti lo mkhankaso uqale ngenkulu inhlokomo ngesikhathi umengameli waleli qembu umhlonishwa Velenkosini Hlabisa evula ngokusemthethweni indle yakhelwe esinye sezakhamizi zaku12 yakhiwa uMasipala uMhlathuze. uHlabisa uhalaliselele umndeni wabesethembisa ukuthi leli qembu lizoqhubeka nokusebenzela umphakathi. Kuyinto efanele ukwenzeka izikhathi zonke ukukhuthaza abantu bakujwayele ukusebenzisa ilungelo labo lokuvota. Yiqiniso elaziwayo abantu abaningi abanelisekile uhulumeni ophethe izwe. Abanye bathi akusasizi ngisho nokuvota ngoba kuyafana kwenzeke umehluko. Ama-by-election ke kufuneka siwasebenzise ukugqugquzela abantu ukuthi yilungelo labo elikhulu elinamandla ukusebenzisa ivoti ukukhipha uhulumeni owehluleka ukusebenza bafaka uhulumeni okwazi ukwenza izinto zenzeke. Abantu bala eMadlankala abantu abangaphansi komkhandlu uMhlathuze bayazibonela bona ukuthi ivoti labo ngonyaka odlule lenza umehluko. Yafaka uhulumeni we-IFP okwazi ukufika phakathi kwabantu alalele idingo zabo enze idingo zabo ngale kokuthi kuze kuvote kuqala bese kwamathonzi ekseni sihamba nobuholi be-IFP siyonikela ngendlu emndenini oswele. Ziningi nezinye ikhona engathi nikele ngolwesibili noma ngolwesithathu noma ngolwesine. Akuhlangani nokuthi sifuna ivoti
ngisho seledlula ivoti lokhu siqhubekile ukwenza lokhu ngoba sikholelwa ukuthi abantu bakithi badinga uhulumeni onakekelayo obhekela intuthuko ifike kubantu manje nozodala amathuba emsebenzi. Ezindabeni ze1KZN-TV ngingumqondisi Miyeni ngibika ngesemadlankala. Ungqongqoshe wezokuxhumana kuzwelonke uKhumbudzo.Ntshavheni uthi ke silokhu sikhuphuke njalo isibalo sabantu ababhalisela ukuthola usizo lukahulumeni lokushintshela ke kubuchwepheshe besimanje kohlelo lukamabonakude. Ekhuluma ke ngenkathi ehambele kwisifunda sasoGwini uNtshavheni uthi ke njengoba umongameli wakuleli wamemezela enkulumeni yakhe ayethule esizweni ngonyaka odlule ngohlelo lesimanje lokushintsha kumabonakude i-digital migration bathola ke inqwaba yesicelo ezivela kumalungu omphakathi ngalolu hlelo. Ungqongqoshe womnyango wezokuxhumana kuzwelonke uthi selidumile emantsupeni njengoba sekusondele usuku lokugcina lokucishwa kwe-analog okuhlobo oludala lokubuka umabonakude. Kodwa bonke labo ababhalisile kothi kushaya umhla ka-30 kumandulo bayobe sebefakeliwe ubuchwepheshe besimanje. Thina maba registrile sizoba installela before le switch off. Sibatshele futhi nesidingo sokuthi why i-analog sifanele sicishe siye ku digital because masihlezi la ayikho i-network kahle. So bafanele se release i-spectrum to i-network ibe khona kahle. Sikhona kwazi uconnect ama schools ekolweni la sesikhona esikolweni nakhona bafanele babe ne-internet nengane zibe nezi email nebazali bakhona babe ne-email siconnect nama clinics nani but futhi nabona bakhona uparticipate ku digital economy bakhona wenza e-commerce bahlezi la e-watu. Siyabonga ukuthi kunama registrations wala ufika 1000 sibe nabo. Uthi okudala babambezeleke ecisheni uhlobo oludala isivimbelo senkantolo esibanxusa ukuba baqale ukufakela abantu abantulayo ubuchwepheshe besimanje ngaphambi kokuba bacishe lolu hlobo oludala likamabonakude. Sifanele switch off ngoMarch uyikhoti yeJoburg yathi hayi fanele switch off ngoJune iConcord yathi hayi fanele ubanike ithuba yokuregister futhi labadinga ama set-top box so basibanikile ithuba until the 30th of September. Those ones bane income ye 3500 per month, total household income ye 3500 per month sibabizayo indigent so bathola i-pension bathini ikamkam nani. Those ones are they are the ones who qualify and now nakhona sisebenzisana manje noSalga local government sisebenzisana nenduna ne-traditional leaders uthi siba register kumphakathi wabo. Ezindabeni ze1KZN-TV kube Osgananda ngesemandlalathi emzinto. Amaqembu ezepolitiki kulesi sifundazwe asenxuseke uNdunankulu noMsadube-Ncube ngokuthi ke amise emsebenzini umqondisi jikelele ehhovisi lakhe uDkt Nhlanhla Mkhize kuze kube kuphothulwa ke izinsolo zamacala okuphazamisa ke uphenyo ngokudliwa kwemali kuyibhodi Emhlathuze Board. Umkhize ke nabanye abayisithupha baboshwa ke emavikini amabili edlule badedelwa ngamabheyili nangezithuku ezahlukene njengoba yena adedelwa ngo25,000 randi. Oyilungu leshamthetho ku-DA lesi sifundazwe uthi abakulindele ukuthi uNdunankulu uNomsadube-Ncube abachazele ngezinyathelo ukuthi izipha zosithathela umqondisi jikelele ngoba kholo ukuthi ukuhamba kwakhe inkantolo kwehlisa isithunzi sehhovisi likaNdunankulu. uNdunankulu yena okumele athi isinqumo sokuthi cha amhlalise ekhaya ngoba umsebenzi ngeke ayihlalele nje ekhaya ngoba phela uma avela ngeze emsebenzini yena kuyobe kusho ukuthi uyena osekunquma uvela ngasebenzi ongaba icana lokungaphatha emsebenzini. Yikho ngithi ke inselo kuNdunankulu ukuthi mathi isinqumo sokuthi ngempela uDG akamise alungise inkinga zakhe nezinkantolo abuye seclinic igama lakhe ngoba kubalekile ukuthi sibe nabasebenzi ngempela abaqotho futhi abazokwazi ukuthi babe isibonelo nawabanye abasebenzi kakhulukazi position akuyona njengo DG kukutshela ukuthi lo muntu bonke abasebenzi kuhulume buka kuyena. Umncwango uqhubha ngokuthi bayenzile imizamo yokuthi bahlangane beyikomiti benxusa uNdunankulu ukuthi azobachazela ukuthi kupha uzokwenzeka. Uthi kodwa usihlalo wekomiti abakulona elibheka kakhulu indaba zasendlunkulu kanjalo nezindaba ezithinta ukusebenza kwehhovisi likaNdunankulu. Uthi usihlalo wayo wavela wabona ekushaya indiva lokho. Ngiye ngabhalela uhlalo wekomiti njengelunga lekomiti elibhekele indaba zendlunkulu kanye noNdunankulu
ngiyembhayela usihlalo umama Madlopha ukuthi cha akabize ikomiti ke hlale phansi udaba sikhulume uNdunankulu akasinike naye ukuthi yini ezokwenzeka kuya phambili lapho ke ngikhumbula kahle ukuthi uDG wathola nebail kodwa impendulo engayithola kumama Madlopha iyathusa impela ngoba yena bengayiboni nje inkinga kulezi zimo esibhekene nazo okutshela ukuthi ngempela inkinga ezinkulu inkinga kaKhongolose kuya kukuningi ngoba indlela aphendula ngayo nje kwaba ukuthi yena ngathi akayiboni isidingo sokuthi ngaze kubizwe ikomiti uNdunankulu ozochaza iqembu EFF yona ithi uDokotela uMkhize kuzomela ashenxe esikhundleni kuze kuba kuphothulwa amacala akhe kodwa nangaphakathi kufanele simthathele inyathelo na njengomuntu odicelele phansi isikhundla sehhovisi likaNdunankulu asikwazi ukuthi sibe nomqondisi jikelele ohamba nefuel emnyama onuka phu inkohlakalo sifuna ukuthi amiswe emsebenzini athathelwe inyathelo zangaphakathi sihlaba ikhwelo ke kuNdunankulu ukuthi akamise uDokotela uMkhize ngokusheshsha bese ekwazi ukuthi amthathelwe inyathelo zangaphakathi asimdinge ebuyile emsebenzini ngoba kufanele ayobhekana namacala akhe uMkhize nabanye abayisithupha bazophindela enkantolo ngomhla ka6 kuDisemba kuwona lo nyaka nguTebogo Sibisi ngiseThekwini. Umphakathi wasemkhandlwini kwesakabiyela uthi ke usuhlalele ovalweni emva kokubonakala kwamabhubesi kule ndawo nokusolakala ke ukuthi eqe esiqiwini ihlihluwe uMfolozi Park. Lo mphakathi ke uthi ke basabela kakhulu nabantwana njengoba behamba bodwa uma beya esikoleni. Emva kokuba kube nesikhalo lundi ngamabhubesi adla imfuyo kubuya lenkingi isikapakele nasendaweni eseduzane nalesiqiwi okuyisemkhandlwini kwesakabiyela njengoba kukhalwa ngawo. Umphakathi walendawo ensukwini uhlanganile ndawonye emva kokubonakala kwamabhubesi ukhala kokuba sengozini. Inkinga lapha yezilwane ezibikwayo eziphuma lapha esiqiwini zehla impahla zethu lokhu beyikhomba khona lapha eduze nade beyikhomba khona la siyabathinta kodwa abezemvelo bafike bayicinge abakayitholike sihlalela ovalweni nje nobukhosi balapha ke sesike saya sawukubikela sihlalela ovalweni nje besingajabula uma bangahle basiqoqele lezi ilwane ngoba njoba sime lapha nje namba abantu abahlana nabo beqhubeka inkomo bayikhipha lapha ehlathini bayibalekisela khona lokho sasama indlela ukuphepha. Ubuholi bakulendawo sebuhlabi ikhwela kwalibhekisa kwabezemvelo ukuba baphuthuma bathungathe lezi ilwane njoba lokhu kungabeka impilo yomphakathi engcupheni. Senkingeni kakhulu la kulezi zinto ezilokho ezikhonjwa la ilwane zamabhubesi ukuthi uma engase iqondane nomuntu egcineni ngoba ilwane khona ezinye abayikhombayo sezezalonyazwa yizo zabulawa yizo. Noma sesesabela nakubantu ukuthi wonke umphathi uxwaye ngoba kunezingane ehamba ngenyanga ibanga elide ziye ezikoleni thola ukuthi mhlawumbe angaqhamukela kuza sazi kokwenzeka. Siyacela laba bezemvelo bese sihlatshe umkhosi nasebukhosini kuyiwe nakuba bezemvelo bathintiwe. Kuzokhumuleka ukuthi umnyango wezemvelo kule sifundazwe udalula ukuthi uzoqala amaduzane ukuvalwa kocingo esiqiwini ihluhlu uMfolozi nokuyisona okusola ukuthi lezi ilwane zisuka khona. Endabeni ze1KZNTV kubika ukuthi abantu maphumulo kwesakabiyela. Asike sishelele ezitolo sobuya ke siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele ke mbukeli usabukele zona indaba ze1KZNTV nazi ke ekuyizona indaba zethu ehamba phambili. Zizodlana imlala kwelokuchibiyela inqwaba yezicelo kolomabonakude kanti ke iyaqonga ingcindezi kosolwa kwawenkohlakalo. Usekela ngqongqoshe omnyango wemfundo esisekelo kuleli uRegina Mhawule uthi ke nakuba umkhulu umonakalo wezikhukhula neCovid-19 kepha ke kuningi okunye okukhinyabezeke izikole. uMhawule uthi ke baningi abafundi abahlaselwe izifo ezahlukene kubalwa kwe-HIV esofuba kanye nokukhulelwa kwabantu abasha. Usho kanje nawe kwethula lolu hlelo lokusiza izikole nabafundi abakhahlanyezwe zikhukhula. Ibalelwa ku5 million amarandi imali ezosetshenziswa ohlelweni lokulekelela abafundi bezikole abakhahlanyezwa zikhukhula. Ekhuluma neziko leindaba owemfundo eyisisekelo uvezeke ukuthi njengoba izikole zashaka kakhulu ngezikhukhula ukutapa kanye necorona uhulumeni ugxile kakhulu ekulweni negciwane icorona nokudaleke ukuba ezinye izifo ezibulala abafundi
zilibaleke. Akakwazi uhulumeni yedwa ukuthi sibhekene nalomonakalo ongaka lapho kufuna kufakwa ama-bridge kulungisa imigwaqo kwakhiwa izindlu phinde kuthengwa nama-uniform oyingane. Sasesicela ke kwi-Global Fund, u-Global Fund wasinikeza imali ubhekene-ke nendaba zabantu abasha, ikakhulukazi indaba ze-HIV, indaba zomkhuhlwane wesifuba, i-TB, indaba ze-teenage pregnancy lapho kukhulelwa khona ingane ezincane ezamantombazane. Kanti-ke ayibhekanga le fund, ayibhekanga kuphela ingane zamantombazane, ibhekene ingane zabafana lapho bencediswa khona bonke. So sithandile kakhulu-ke ukukhombisa nokusebenzisana. Kuyingakho-ke sinxusa nosomabhizinisi ukuthi masingadlele esikhwameni, masizazi ukuthi sisomabhizinisi nje sisebenzela imiphakathi, abalethe nabo belule isandla bancedise emiphakathini yethu lapho abantu bethu bahlukumezeke. Lolu xhaso lwethulwe ngokubambisana inhlangano elwa nezifo ezifana ne-HIV kanye ne-TB, i-SANAC kanye ne-Global Fund phakathi kweyinsiza ezidluliswe kubafundi. Imfaniswano ehamba ngamthathu umfundi ngamunye kuze kuyoshaya kokugeza, kanti kagcini lapho njengoba ke abafundi bephinde batholeke ukwelulekwa. Laba abantu basiza kakhulu ngama-issues e-mental health because sibonile ukuthi le ingane zilahlekelwa abazali, zilahlekelwe abangani, kwazona zaphuma esikoleni, zagcina zi-affected mentally. So ama-learner support agents bayabascreena, baba-check-e ukuthi banjani kwi-mental health, bahambe baye kuma-communities babheke emakhaya la behlala khona ukuthi usizo esabangalithola yiliphi, bese uma ngabe umuntu edinga ukuya eklinikhi bamrefer accordingly to iklinikhi. So thina-ke as i-side laka-SANAC, we work with the government to make sure ukuthi even ama-healthcare workers ethu, onesi nodokotela bayakwazi not just to deal with HIV, TB and STIs as we are known for as SANAC, but in mental health. Not just i-counseling njengoba ngichaza, but kwesinye isikhathi umuntu kuseviye adinge i-treatment qobolwayo. Lolu hlelo luzohlomlisa abafundi abangu-462 abavela ezikoleni zamabanga aphezulu ezingama-20 kanye ke nabangu-1238 bezamabanga aphansi ezingu-48. Ngisibonga ukuthi abantu ba-department abantu abasizile ngokuthi basinikeze i-uniform, yabo. Nokunye futhi abasize ngakho okuningi ukuthi ezinye ingane abanawo abazali futhi nakhona aba-uniform ade bengenawo nabanye bengenashicathu kodwa bazama bona basinika khona. Ngiyabonga kakhulu nokuthi i-bridge nakhona ngoba libhodlowe kanje i-bridge bakwazile ukuthi basakhele indlela encane ukwazi sihambe kuyona e-safety futhi nakhona ngoba sihlala ngoba sihlala endaweni ehlukahlukene ezikude futhi kunzima kuthina ukuthi ngoba isikole singena 7:30 kunzima kuthi simuzivuka sikwazi siza esikoleni sikwazi ukufika late singakhavisha amaklasi a7 usilimaza kakhulu ngoba nakho silikhona le encane siyakwazi ukusikhava leso sikhathi mekuthiwa singene ngaso. Indaba enziwa KZNTV kube kuntomkhona Mvubu ngisethekwini. Uhlalo wenhlangano iSibak Women Empowerment uBrenda Langa uthi-ke inhloso yabo enkulu ukulelekelela imbokodo ehlukunyezwayo kudlame olubhekiswe kwabesifazane. Ekhuluma-ke nethimba lezindaba le1KZNTV, uLanga uveze ukuthi-ke enye inselelo abesifazane ababhekene nayo ukuhluleka ukuzimela njengoba impilo yabo incike kwabesilisa ngakwezezimali. Elakuleli libhekene nesihlava esibi sokuhlaselwa kwenzala abantu kuleli kanjalo nezingane. Imbokodo yase-Richards Bay enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal ithi angeke ithule ihlale phansi ibukele ibhuqwabhuqwa izigebengu kunalokho izosukuma icobelelane ngolwazi. Inhlangano engenzi inzuzo iSibak Women Empowerment ihlanganisa abesifazane abasuka ezindaweni ezahlukene ukuzocobelelana ngolwazi ngezinto ezithinta abesifazane. Ukulekelela abantu besifazane kakhulukazi laba abahlukumezekayo, siyazi ukuthi kunobutha obukhulu obuhlasele nje eSouth Africa kakhulu lento esiyibiza ngo-gender based violence. Abantu besifazane bahlukumezeke kakhulu. Ungasebenzi kanjalo nokubheda kwezomnotho kuleli kunomthelela omkhulu ukuthi abesifazane
bazibophezele othandweni abahlukunyezwa kulona. So ke sithe masibheka sosibhaka sabona ukuthi kunegap enkulu la ekuthenini abantu besifazane yebo bayaya kwi-counselling and then uthola ukuthi sekuthiwa move ke uphume kulomuntu okuhlukumezayo noma kulomndeni ohlala kuona lo muntu okuhlukumezayo uhamba uyohlala wedwa mawuhleli wedwa ke bese uyisustain ngani economically ngoba phela kufanele ukuthi udle wondle nabantwana. So usibhaki kungene kuleyo gap ekuthenini abantu besifazane abafundiswe equipe ukuthi bakwazi ukuthi bayimele on their own. Lembokodo ibiswenke iconsa nje obiphinde yathola namazwi okwalulekwa kusomabhizinisi wesifazane ophinda benezinkulumo eziphilisayo uZanele Mbokazi Nkambule. nje kube yibhansela kodwa umsebenzi wami awuphelele uma ngingazange kube khona umuntu engikhuluma naye izwe lodwa lishintsha impilo yakhe avuka ithathe kuvuka ithemba avuka abone ukuthi impilo isangenzeka. So yiloko nje ngathunywa kona emhlabeni mina into uNkulunkulu anginika yona. Abanye wabanika imali eziningi, abanye wabanikeza mhlawumbe ukuthi bamodele, abanye mina wanginika izwi. Into anginika yona uNkulunkulu isolimini lwami engikushoyo ngiyazi ukuthi kuyamnyakazisa umuntu kuvuka umntwana agxumagxume abone ukuthi angeke kuhlale kunje. Lo mcimbi ubuhanjelwa besifazane abahlukene amasuku ezindaweni ezahlukene kanti baphinde bathola nokucotshelelwa ngolwazi lwezomthetho. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo eRichards Bay. Asiphinde sithi shelele ezitolo sobuya futhi siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde sikwamukele ke mbukeli usabukele indaba ze1KZNTV nazi-ke ebese izona ehamba phambili. Zizodlana imlala kwelokuchibiyela inqwaba yezicelo kolomabonakude kanti-ke iyaqonga ingcindezi kosolwa kwawenkohlakalo. Ake sibheke-ke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu-17.10 maqhathaniswa nedola laseMelika, libe $20 maqhathaniswa nepondo waseBritain, libe $17.43 maqhathaniswa ne-euro lase-Europe, igolide lona libe $1,724.25 i-ounce, kuthola ngahluzwe wona be-$92.82 umphongolo. Ake sibheke-ke engosini yezemidlalo. Iqembu labesifazane lakuleli lebhola lezinyawo elingompetha be-Women's Africa Cup of Nations ibanyana lizolibangisa-ke eNgilandi kumdlalo walo wobungani elizowudlala-ke ne-Australia. Lo mdlalo uzokuba ngokugamanxa kwehora lokuqala emini bebade ngomhla ziyisishiyagalombili ngenyanga ezayo. Kulo mdlalo kuzoqopheka umlando njengoba kuzokubeka ngokuqala ngqa emlandweni ukuthi iqembu lesizwe labesifazane base-Australia lidlale nelinye iqembu lakwelinye ilizwe ngaphandle kwendebe yomhlaba yeFIFA noma-ke imidlalo yama-Olympics. Nasi-ke isimo sezulu esingalindeleka. Bukeleke ziyaguqa bese kuphathele zona osukwini namhlanje mina nawe sihlangane futhi ngesikhathi esilandelayo. Nisale kahle emakhaya.